Umengameli weqembu lomkhonto wesizwe uGedleyihlekisa usebize undodana wakhe uDuduzane Zuma wathi wozohlala la mfanakithi. Wamenza i-first deputy president yakhe. Umbuzo-ke oseqhulwini uthi apha mangami. Kanti uZinxumalo seloku eqale ukuzwana noSomizi izinto azimhambeli kahle kusho uNotha Baloyi. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze-SA News no-TK Zuma. Sanibonani. Umengameli weqembu lomkhonto wesizwe uGedleyihlekisa usebize undodana wakhe uDuduzane Zuma wathi wozohlala la mfanakithi. Emva kaloko wamenza i-first deputy president yomkhonto wesizwe. Umbuzo-ke oseqhulwini uthi apha mangami. Lokhu kwenzeke kwisithangami sabezindaba ebesibizwe iMK izolo ntambama. Uthe uyabona ngisaphinde ngiyayisho futhi lento. Ubaba ohlakaniphile madoda kithi, ubaba nje ohlakaniphile. Uthi mayesesebona ukuthi angathi amandla seyaphela. Bese biza indodana yakhe ayibeke la eduze kwakhe athi hlala la mfana kithi. Iba iso lami ke manje ngoba uyabona undodana uyena umuntu ogarantayo ukuthi akasoze wakujikela ngisho sekunjani. Ingakho phela uLokhuzana ubaba nje ebalekela iLokhuzana ipolicy conference ebalekela njalo i-elective conference. Uyazi ukuthi once zaya kwingqungquthela izobuyisa idemocratic lento bangamshaya ngisho nangevoti futhi ngabe kade bamshaya ngevoti kwayena ke qobo lwakhe. Uyabo? Ingakho lokuthi interim uyazi ukuthi umthetho kufanele ushawe la ekhaya into yasekhaya lena abafana bakithi kade nganginitshela. Yinto nje yasekhaya lena uyabona njengoba nje sekukhona ubafo la eduzane ayisanyakazi ke manje nake ayisanyakazi into nje yasedladleni lena ekufanele niyazi ene kuyothi ngeli thina nina votani thina umthetho sowushala ekhaya egcekeni yabo nina mase niya comply uma futhi kuthi ngelinye ilanga sifikele ukuthi ayingeka sibuyele kagogo siyayigoqa yonke sibuyisela kagogo yonke MK vele phela kokuyi military defense wing ye ANC so mhlamba nje mhla kohamba uRamaphosa siyayiqoqa yonke lento ikhwama sibuyela kagogo nina nizozwa ngathi nina into yasedladleni le hey kube kubili ngabe kuyaqhwebana sixolise nantu udaba. The President hereby also relieves Dr. John Hlophe of his responsibility as First Deputy President of the Umkhonto Sizwe Party. This is done with immediate effect. However, uZinxumalo seloku eqale ukuzwana noSomizi izinto azimhambeli kahle uloku eya ngokuya ehla kancane. Lawa ngamazwi kaNotha Baloyi awasho kwi-podcast ebizwa ngePiano Pulse. Unotha uyazi khona into engijwayele ukuyisho ngihlezi ngithi kuya count empilweni ukuthi uzwana nobani akuyena wonke umuntu ekufanele uzassociate naye should mhlambe uNotha right we don't know Somizi is also successful so uma kuthiwa empilweni kuyathelelwana abathelelana ngempumelelo phela because Somizi is not going down is flourishing like uyabona nje yeah so but ke kunabantu abafika empilweni yakho nama negative energies be right nje bephumelela futhi but uthola ukuthi mabefika empilweni yakhe izinto zakho ziyaqala ihambe kahle ngaba abantu othandana nabo kungaba abantu abangani but ngifuna ukusithika kakhulu kubangani kuyenzeka mina iyangidida lento ukuthi athi umuntu hey abangani bami ngizohlangana nabangani bami abangani ayikho le ayikho into ekuthiwa abangani umngani uba yedwa umngani bonke laba abanye abantu ozwana nabo abafike by default we understand. Okay, mhlawumbe not by default. But abangani abakazi abangani ayikho into ekuthiwa abangani. Umngani uba nomngani oyedwa. Umuntu okazi ukumfonela udinga usizo ungamtshela ukuthi udingelani akusize. Umuntu ongamfonela nango-12 ebusuku ukuthi hey ngidinga u1 no2 no3 angakubuza imibuzo eminingi ahlale kulelo sizo lelo lidingayo. So umngani uba yedwa. Hayi abangani. Awukwazi uku-invite wonke umuntu empilweni yakho kunabantu abayofika bemoyizela benjalo but uthola ukuthi emva kokufika kwabo noma emva kokuhlala nabo izinto zakho ziyaqala ihambi kahle. Asazi ke kuZinxumalo kuthiwa uyadropa lokho eqala ukuzwana noSomizi nje kuthiwa phansi izinto zishona phansi sixolise nantu udaba. No, I'm just saying, like, ever since she linked up with Somizi, like, her career doesn't seem to be popping off the same. Why would it be a problem? Why would you think Somizi now was... I mean, Somizi's been associated with a whole lot of artists who are no longer popping. Think about it. One after the other. So what are you saying about Somizi? I'm just saying. Does he suck out your luck or something? I don't know. You should ask him.
Hhayi-ke mbukeli asizibambe lapho-ke zamanje uphinde uhlangabeze futhi kwezilandelayo. Ungakhohlwa ukuthi izindaba ze-SA News seziyatholakala ku-YouTube zizinde. Ngena kule link ekwi-bio ugijime uyosubscribe ukuze uzithole zizinto ezimnandi futhi zihlabahlosile. Well, don't forget you can also promote and advertise your business with us on SA News by dialing the number on screen. Izindaba ze-SA News zicheme udede futhi zithatha uhlangothi.